umfana waMagwaza ayikhulume kahle umfana. Hawu Nkosi yami. Hayi. Waba nesibindi. Aze wazethula. Hayi unjalo yena unjani impela ngisho lapha esayithini nje hayi. Ingcindezi akayiqisi kakala. Zilo mfowethu la umkabadela hayi usanele yena hayi insizwe esiqoqile. Cha phela yena ungcono nalomndeni wakhe. Sisekuyisikhathi ke sokuthi senze njani ma? sihlale phansi nabaMagwaza Mbalente ke sisuxoxa ngale ndaba nje sikhulume ubuso nobuso sathe konke okubi sikubeke ngemuva. Yeah, uyabona nje ukuthula mekuzoba khona ukuthula la komele kusuke la kuthini. Kosi nje njalo besigilo ikhanda. Hayi lungelo akovalo umlomo wakho. So ubhekana nako mhla kufika mina ukuthi kuyafika. Sidlule futhi kukhona njengabantu abadala. Manje ngicela ukubonga konke lokhu kusho okukhulu kumina. Wemba uyablasha? Uzoblasha nalawo umkabadela. Uyakubona? Ukhathi. Kambe kanjani mfana? Khambe kahle. Solinda sibone. Hayi nesiqiniseko nami sokuthi kuhambe kahle impela. Ngabakhombisa ukuthi wena uyindoda enesisuka. Hayi, usebenzile ndodana. Balekile ukuthi uye emzini. Khulume nabantu ungamani uxolise nje ungafika. Eqinisweni fuze sikutshele yonke into kodwa ke bake besizama ukuvikela. Hayi cha. Ngiyezwakala Mbulasi. Hayi khona ngenzeka ukuthi isiqalo esisha lesi sangempela. Siyeke imfihlo nathi. Asithembe kuzoba njani. Ngiyabuya. Konke ngayithole kahle ngosanele. Konke angayikhuluma. Kodwa ke vele umthetho wakhe. Kumele beqinisele. Isofa. Mama lenza ngalo lusi. Xolisa mfowethu. Xolisa. Angikwazi ukuphila kahle baba. Mfowethu nami ngiyazama. Nabapha ngasohlangothi lami ngiyazama ukukuvikela ukukulwela mfowethu. Sanele George, vula ilambo. Sanele. Ngiyasa. Ngiyasa.